Eyi, lakhaya umuntu upheka ngisho angafuni. Buka nje kumanje kumele ngiphume nokapa ngibase ngipheke ngibaphakele. Badla kakhulu awubuke nje nalokudla nje kuphelile. Eyi. Hey. Kunjalo ukuba indoda. Kanti kwenziwani ngale ndlu mina ngibhizi ngisha ibhola? Hawu. Athi ngiyocheck. Ngeke phela. Hawu madoda, nihleli la nidlala amagame ibhola yini le i-tournament? Nihola malini ngale game? La madoda la. Oh, alinginaki. Mshaya, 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 mshaya. Anizobona. Hayi baba. Hayi ngeke awume ndoda awume. Awumancane. Uma kithi. Nathi siyashisa ngamabhoda awume. Yini inkinga yakho? Nawe nanelihlezi sipheka manje. Manje sekubuhlungu masipheka masipheka wena. Sibambisana thina amabhola. Hayi baba, hayi baba. Uma kithi. Oh, ngiphume kini. Anilambi ni. Hayi, phuma kithi. Oh, anilambi ni. Asilambi thina. Hey, phuma Alright, kithi ngizodlala siyeke. igame, ngizobona ke bafana. Hawu ngeke uzomtshela ke Ani mina. ani ani. Hey ngeke Tholakala bafana bami. ngeke sikunenge thina ha. Indoda vele njalo nje uma ngabe kupheka yona ifuna kupheka wonke umuntu isihlaliseke ngale. Ucathi somnenge lona ngeke sizwe ngayo. Faka lapha, faka igoli. Woze woze woze. Uqala upheka ukudla kwakhe lokucekile. Ngeke sizodlala phaya. Yasijwayela nje. Makapheka masipheka thina kasisizi. Yini kumele simsize manje ngeke. Athi ngifake igoli lapho ngiphilayo. Woza la. Washonilanga ngihleli la solo kungilila sithandwa sami. Washonilanga.